because ngiyakhumbula ukuthi my latest album ngiyirelease ngoDecember, May 4 December, yahamba yaze yahlala ku number 4 ku top 100 worldwide albums. So nje imphumela nje emihle kakhulu thanks to social media nabantu abasupportayo. Siyabonga kakhulu. Kuyona leyo social media ukuxhumana ubani igama lakho sinakuthola mase ukubhuka nakuthola ku social media inkosi yamagcokama nje kuwo ama account enginawo from Facebook to Instagram, Twitter no TikTok nje inkosi yamagcokama, and then yavela lapha kanti ke for ama bookings sine email ethi simpiwe.celumuzi@gmail.com. That's what man. simpiwe.celumuzi@gmail.com kulapho ke okwazi ukuthi wenze khona i-booking yakho i-contact management enkosi yamagcokama. Stunning. Siyabonga kakhulu for coming onto Massive Music. You heard it from the man himself. If you do want to book him right now, Mzansi Magic rather Nozuma, but insimbi yase NBE Canada featuring Pastor 99 and Beast and Udladla Mshumisi. Check this one out. Thank you so much.